noma ngabe ikhanda linjani lo muthi uyawubhema nje kancane liyophela nya lelo khanda. Ikhanda nje mawukuthi umuntu uyaphila kodwa kuhlela kube khona ikhanda lithi insontsonso. Likhanda lisoreport into eziningi emzimbeni womuntu, sinenhlobo nenhlobo ezamakhanda. Lokuqala ngasho nje ukuthi tension headache yenziwa ukungaphumuli kahle komuntu, nempawu zakhona futhi ziyezihluke. Uphathwa ikhanda lapha esiphungweni, uphathwa ikhanda leli ngathi lishala emqaleni wakho, uzwe ngathi sekusinda namahlombe futhi. Kube khona elinye futhi silibiza ukuthi i-exhaustion headache. Lelo ke likhanda ukuthi umuntu usebenza kakhulu ungakutholi ukuphumula, uhlele nje umuntu obusy. Ikhanda nje liphatha nje uma ngabe uhlala usebenza kakhulu, umzimba uyakhathala noma ngabe udlile noma ngabe udlanga. Bese siba ne-migraine headaches lapho kusokhona kunenkinga yemithambo egazini lakho, liyavula liyavala liyavula liyavala, ugcine futhi sokuba ngathi usabona kahle emehlweni, ikhanda lakho likushaye ngapha esiceleni, likushaye ngathi uphethwe ikhanda uphethwe ilihlo. Bese siba naleli lithanda ukuphatha abogogo nomkhulu bethu emakhaya bathi hypertension headache, suke yenziwa i-BP. I-BP I mean to say uma ngabe seyiphezulu kakhulu. Ziningi inhlobo zekhanda ngazibala kuzokushona ilanga, ngaba khona nelekhanda lotshwala, kube ikhanda letiye, ikhanda lekofi elibanga ukuthi into esiziphuzayo ngaphakathi suke sine caffeine eningi, ukuthi umzimba ugcine soyijwayela lento ukuthi azibanga kuthinta ngokuthi ngiphathwa ikhanda so ngiyakudinga umzimba uyithole lento esuke uyijwayele. Kube khona ikhanda futhi lobuthakazi lobukhunkhuli, lapho khona ikhanda lakho noma ngaphuza iphilisi elinjani noma ngayenza ini kodwa alipheli. Lapho ke siza nomuthi okulapha ekhanda noma ngabe ikhanda lakhona ilani. Sizibalile inhlobo zamakhanda esizibalile ziningi nje ngeke sizicede, sizibalile. Lo muthi lona uyenza njani? Uyawubhema nje kancane, uyawubhema noma ngabe ikhanda lakho libangwa yini, noma ngabe ikhanda lakho libangwa yini, noma ngabe ikhanda lakho likushaya emqaleni, noma ngabe likushaya la lisweni, noma ngabe ikhanda leli half, noma ngabe likushaya la, noma ngabe likuvala amehlo, noma ngabe lelala ngathi liza emakhaleni, noma ngabe ikhanda linjani, noma ngabe ubuthakathi, noma ngabe ukukhathala, noma ngabe ukungadla ukuthi awudlanga, noma ngabe ikhanda linjani, lo muthi uyawubhema nje kancane liyophela nya lelo khanda. Leli khanda lingozi ke abantu bakithi, uma ngabe unenkinga nje ekhanda ungayi-avoid lo inkinga leyo, ikhanda liyabulala, ikhanda lingozi. So lo muthi uyawuthatha ubheme nje kancane, uyatholakala la kaMkhonto Visitor inyanga yamacala. Ubhema kwakho lo muthi loyo uyenza ukuthi ikhanda liphele nya, noma ngabe lidalwa yini lo khanda lelo liyophela nya. Futhi akusinto ozolibe uyithenga njalo. Ibhodlela nje eliwani nje hawu ngaqhuba unyaka wonke, ulibheme nje kancane uphele nya ikhanda. Ukhumbule inkinga nesixazululo ukuthi libe inkinga kudlule nesixazululo.